Sapelera MK. Yeah, MK. Ekusoval. Hayi kusevela la idlazini ukuthi asengibuyile esibhedlela bangikhiphe namhlanje. Okay, ngiphathe lesicabuko se411. Ntona yami elenza lebugebenga ngesibhaneli sana yabona. Kumele siye indlela esivaya ngato. So why manje le ndlela esigebenga ngesibhaneli? Abaningi manje sesibaphule emakhanda nto. Zenye kumele sithole isipani, mina nginamnye sister wami ngala yabona, hlala ngala boJuze yabona. Yeah, ngiyakuthola. Ngithembisa sipani ntona yami. Wangikhuda vele ngibe ngiphilako, mfana solo ngingalaleli. Mina sengikhumbula nama oledi. Nginika wona ntwana yami. Buka nyalo ndodanyalo ish. Yakhumula le ntwana lo yebamba le. Ngoleya, njeqodile leya. Le ntwana le ngikasevayile. Ish. Angikhona kulala nasebusuku nto. Solo ngicabanga ngayo nto. Okay, ismaye isipani sini, manje sithola vale isipani. Ish, ngeke mnenzo ngakubhela my sister, lenza kalonto nto kumele sicethe vele ntwana yabona. Mele vele iphele ntwana yami sure. Sibone abantu. Ukuse MK uzowavela. Hamba njalo. Ahamba vele. Lesibhedlela udlule ukuthi ubulawa umntoko. Ungabulala umntoko mahewu. Mara sikho lapha ngibamba ntana. La ngiphethe lesicabuko se411. Nale ngidula semele simashisa. Manje abantwana laba badubulile vele wayekele njalo. Usho ukuthini manje masonto ngaso? Ngisabanga. Usito simatata kushaya edula sentwana enhlane nayo le mafambisa. Bese siphuma so sesivelela lamantwana. Wena relax ufase uphole. Impilo ngibambila ngiphela imoya sibambene ngama-washing. I've been underground in shit ngiphilisa abantu elokishini. Bayadla phambili mina ngisemuva evenini. Bangivalela ngaphandle bangikroba ngamakhethini. Asincengene sothini impilo it's all about ukuphanda. Vuka uyenze isikhafuthini lokuzama uyo-apply. Machita khamba. Grand. Ayivuma njalo ngitshelana. Sisikhalo la. Sikholo siphi? Samba senze Na ini? Samba senze sinawejob somile sinimala kunalutho. Manje siyabona la uyashaya bebungasinika bebulumncane siningi nyana. Manje machita nangithembisa nezindawo hlobisa la manginika le 10. Lo siyakuthembisa ngasa sekuphelile lo. Awu machita nayi thinda shaya. Nakuya sibasibamba Sonal for sure nelwanisa ningalo ngethulusi khona inika. Shaya nikasinimala yabona. Uyithola le nto bugebengu lemele siyeke. Mina singithesha ngana ngabe thodo.
Madoda awuniyavela funa nisheshe phela nami phela ngijayekile lento ngifuna abana kimi ya shishisana madoda Maputo. Ntwana zasingathula komakhuva nodala kwakulunga yabona. Kwaliphitsinyana. Manje lesikhulu lesalisigaye sibana Ona siyabhetha lesikhulu siyabona sifuna uthenda mara isikawune emakhuva. phela thina ubona asinathi imbahla ndasesiphela Sesibuya imali nosilambile. athi sigawu ngakho MK musnayala ibhara esimele yona. madoda Hamba. thina ngiphethe nempahla ngifuna Kanjani impahla izwakela? asengiyibona ngisho Osikhuluma ngempahla iphethe lenyuko. uyayibona nawe izizwakela Baba intshintshi. ngoba uthi into lelwayo lebhaliwe Baba uyayibona intshintshi phela edula sesiphethe yabiza ba. ethi malini Ndoda mara sikutshelile ngiyathi ufuna siphindze indoda sikutshele siyiphinze kayi2. athi mbuta ubutani ithi mina ithi malini 5 kodwa baba. Ngadlalisa baba. okay wena bamba so yabona Yona imali co drink transfer la baba. oh okay machita sifi hayi wothi ngibambe phela wothi ngibambe baba Singathatha intshintshi sibaleke nayo yini. So keep intshintshi athi ukhona kuhlahlama. Xolela ngathi. Ngasisa transfer baba. Ngasisa ke na shayile la ke lapho sho Ngiyele message etsangena. angiyo baba machita ngathusa mina ngentshiza hey ngithuse umuntu ngangathi Abonge uzucale vele. anayo umuntu phela hey oh nami ngiyasebenza yini Asebenza. ya vaya machita Umoya uyinkomisha. Maputo ngifuna ikomisha man. banayi boy Hey. Ngishaya komoya. kawushaya imoto boy Yeah. hariyo boy yabuya ntwana Qalungiselele wena vele ubambe wona. Yeah. Binyana kuyalo uboss kwala usinikile khotri nama juice esikhulisa lento. Ukrento na le juice. Inshallah. Jela sibala bona la. Into bugebengu lesiye kodwa. semaye sesibanje siyasicetha ngoba sithatha imali Lo ikona bona. Spanish. Sikawumatha. Ngishaya ngento lesi. shuya kena baba Sikawumatha banga phuma masini. ngomfihla isigibini majaha endleni nje ngicela kusebenza machita ndagcisa yabona uthanda ukubuthelo mara la ngaselihambile machita ndabuya ndocedzisa kusasa yabona mara ngibambise kancane ukubamba i-cold drink 20 rand ukrem lecwini ayisaphumi mslapho amachita nani yabona ngagcisa majabambani so maso majabambani kwa-60 ngizobona nenda njalo 6 trotman. ya mashika lele ngidlula kusasa umfaya krem ya So far. tusa ngikukhwetema kusendona ngeke 60 rand leyo tespapeli asivezi Akusayo sisukup maputa wena. Ukup maputa. Ukhangele.